Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. Itopic yethu la sikhuluma khona ngeindaba zokuthi ingane yaba yini isichitho. Nisathi nje nibhizi kumdavazo and then kanti awuzwanga ukuthi isicabha sivale. Uzwe nje ngevoice, really? Mama? Yeah. Right, mama. To spice things up, by the way, ube ready ukuthi ushaya into yakho umile so that ingane ingaphazamisa umdavazo, eh? Uyazi udokotela, into enhle mayiqala ingagcina futhi kwayona isisichitho. The likelihood yokuthi kube neproduct eyingane kubantu abathandanayo, yinto leyo that is most likely. Futhi uthola ukuthi ene abantu bathandana kamnandi, as soon as sekunengane then Shiphufu. kushintsha izinto, yeah. Mfethu, mina nginoma wengane, sinengane eyodwa. So kunale traditional thing le ethi kumele nilinde u6 months ukuze nilale. During this 6 months ngingathola omunye umuntu engithandana naye. So it happens ukuthi manje lo muntu engithandana naye sengimthanda ukudlula uma wengane yami, and lo muntu unengane eziwu-2. Awu, lo musha. Angikwazi ngisho nanokuthi ngiyemdavazweni noma ingane yami 'cause I don't feel anything manje. Sanibona, njani? So right, kunjani, Anonymous? Hayi, ngiyaphila, ngiyaphila, baba wamthiyane. My partner has a child. Okay. Angayona yakho. Yes, ingesiyona yami. All right. We are not in a relationship, but we are in a relationship because of ingane. I took it ingane as eyami. Okay. Oh. We hardly see each other, but and ingane, I took ingane for ukuze esikoleni and support them in everything. Bona baba, ingane yakho yokuqala le etholwe ilo mama and lo sisi wena osumthanda kakhulu unezingane eziwu2 zamanye amadoda before you. Bapho baba balezo ngane, firstly angisho ukuthi ngiphendule, but that's something wena okumele ukuthi uzibuze zona. Yes. Benithandana nalo sisi, kodwa it looks like more wena usupply support for ukukhulisa ingane. Yes. Senihlukene naye noma? Akafuna ukuphumela Obala. Yes, obala. Yeah, look baba, ungavumi ukuthi uyuzeke mhlawumbe la ungeke uze ugene khona, but iqiniso ukuthi akuyona eyakho ingane, but ungayisiza ingane like you would help any child yaka next door. Ingane, it comes with a very huge distress or stressful responsibility. It starts from the day one ngesikhathi usistazi ekutshela ukuthi ukhulelwe. It starts from your reactions ngesikhathi uzwa ukuthi ukhulelwe, one ukuthi ukhulelwe, then you get angry, then you will never love the child noma seyikhona. Sometimes uguy akazi nokuthi uya ngaziphi izikhathi zakhe zokuya eclinic nje. He doesn't care, akekho involved from the beginning, right? Yeah, so this is what we are discussing namhlanje.